Sisekulona udaba lezibalo zabangasebenzi kuleli sixhumana nomhlaziyo ozimele wezomnotho uSolwazi bonke edumisa ukuze sihlazele kabanzi ngalesimo esibhekene nezwe lethu. Solwazi udumisa sikubingelele sikwamukele indabeni zasemini. Ngibingelele kuwe msakazi nabalaleli bakho nababukeli bakho nakuphi lapho bekhona. Solwazi mvanje zenyukile ibalo zabantu abangasebenzi kanti ke ingabe lokhu kuzoba namuphi umthelela emnothweni wakulelizwe? Ngicela ukuthi masibheka le ibalo ekhishiwe State South Africa izolo ezithi isibalo sabantu abangasebenzi sinyukile sibheke ngehlo elibanzi. Yebo kuthiwa izibalo zinyukile zisuka ku-32.7% ziya ku-32.9%. Kodwa njengoba kubalwa kanjalo kusetshenziswa izibalo zabantu abathole imisebenzi emisha kanti kubuye kususwe nalabo abalahlekelwe imisebenzi kubuye kubalwe nalabo abasafuna imisebenzi. Uyathola ukuthi noma sithi imisebenzi eminingi ilahlekile kule ngxenye yokuqala ikota yokuqala ka-2023 kodwa miningi neminye imisebenzi eyakhekile lapho abantu okuyibona abalahlekelwe imisebenzi kakhulu nabantu abasantula imisebenzi yilabo okuthiwa abazange baqhubeke kakhulu ngemuva kuka-matric. Ama-graduates unemployment yabo iwu-10% nangaphansi kanti nakwamanye ama-professional areas imisebenzi ukuqashwa kwabantu kuphezulu kakhulu. So kumele silungise isimo sabantu labo kuthiwa abaqasheki ngesilungu abathi they are unemployable. So lokho kusho ukuthi kufuneka sishintshe imfundo yethu kakhulu ukuze ikhiphe abantu abazoba namagalelo kanye namakhono kuleyo mnyango eminingi othola ukuthi abakabi baningi abantu abanalawo makhono. Kodwa inkinga lena yokulahleka kwemisebenzi njengoba sokushiwo ukuthi idalwa nakakhulu ukulahleka kukagesi. Kusho ukuthi kumele ukuthi ongqongqoshe bagesi ngoba bathathu angikwazi ukuhlukanisa phakathi kwabo ukuthi ubani ngempela okufuneka ukuthi athathe igalelo elikhulu. Lento yokuphela kagesi njalo ihlale ku-stage 6 nokunyukela phezulu kumele iphele ngoba imingapheli kusho ukuthi kuzolokhu kuqhubeka ukulahleka kwemisebenzi kanti nabanye kumele ukuthi baqale bavule izimboni ezintsha banokungabaza ngoba lithi ubukhuni ukuthi ube kubhizinisi eNingizimu Afrika ngoba kuhlale kuphela ugesi njalo. Kodwa masingapheli amandla ngoba masibheka ezikwizifundazwe ezifana neGauteng sibheka eLimpopo nase-Western Cape kuyatholakala ukuthi kwenziwe amathuba amaningi emisebenzi emisha kunamathuba emisebenzi alahlekile. Siyafisa nokuthi sibone lokho kwenzeka nakuyifundazwe ezinkulu njengeKwaZulu Natal. Kodwa masingalahli ithemba. Yebo imisebenzi abantu abangasebenzi baningi kodwa nabantu abathola imisebenzi emisha baningi. Solwazi udumisa ingabe lezi ibalo nje lilonke zidweba isithombe sinjani ngeNingizimu Afrika? Isithombe esikhona asisihle ngoba ngingakusho ukuthi uma uqhathanisa nezibalo kwamanye amazwe e-United States of America abantu abangasebenzi aba-unemployed bawu-3.5%. So uthola ukuthi labo bantu abantu iningi labo abantu abangayibheki vele imisebenzi. Abantu abaningi e-America banemisebenzi ngayibili ngamithathu. So abanayo inkinga kungakho bengenazo inkinga eziningi kwezomnotho. Uma ubheka kwi-European Union nakhona abantu abangasebenzi bangaphansi kuka-5%. So abanazo inkinga ezinkulu. ISouth Africa iyona enezibalo ezinkulu kakhulu mayiqhathaniswa namazwe amaningi ukudlula namazwe asokolayo esibala nakona iTurkey la i-unemployment rate iwu-10%. So isithombe esidwebekayo sithi iNingizimu Afrika ayibhekeleli abantu bakhona kahle
kanti lezinto lezi izinto ezaqala kudala nangeyikhathi zobandlululo kodwa ngokuthi masingena enkululekweni esikhundleni sokuthi sigijima ukushintsha imfundo esinayo ezokhipha amakhono amaningi sesajaha ukuthi sigijimele ezinye izinto ukuthi abanye abantu basheshe bacebe kakhulu kunabanye so kumele silungise leyo nto masingayilungisi sohlala sikhala ngokuthi isibalo sabantu abangasebenzi sikhulu kakhulu kunamanye amazwe asisihle leso sithombe. Solwazi uDumisa siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho.